Masterizer. Sanibona kuphata 86 la siqala khona kuSteven wayeshaya igebengu zika Edward. Wathi sebashaye bonke baquleka waqhamuka uEsperanza ebuthi kwenzakalani wathi uSteven akithi lesilimo esiwu-80. uSteven uqhubeka nokubashaya uEsperanza emkhuze. uSteven nawe wathethisa uEsperanza wathi phindela endlini yeEsperanza. uEsperanza wabona indlela acasuke ngayo uSteven wahamba buyela endlini. Izigebengu za-80 zaphaphama equlekeni zavuka zadumisa imoto yazo zahamba. uSteven wayecasukile wahamba eseyobheka u-Edward eMackey's Tavern. uEsperanza wafonela uNatalie. uNatalie weza wazopick up ifoni. Uthi Esperanza, Natalie ngiyaxolisa ngicela ungicelele uLushini kuyaphuthuma. uNatalie wamameza uLushini amtshela ukuthi nayi phone call yakhe. Afike uLushini wazothatha ifoni. uEsperanza wathi Lushini ngicela ungilalele. uSteven ubekade ehamba endlini yami kwavele kwaqhamuka amadoda awu-4 wamhlasela. Wathi uLushini ngabasindile lawo madoda kuSteven. Wadideka uEsperanza wathi uqonda ukuthini Lushini, wahleka uLushini wathi ngiqonda ukuthi uSteven ngeke baze bamenze lutho labo bantu, ngiyazi ukuthi la bakhona balimele. Wathi uEsperanza khona vele ubahlulile ngoba babalekile. Wathi uLushini njengoba ngitshela uEsperanza ngeke bamenze lutho uSteven, wena ungifonelele ukuthini? Wathi uEsperanza ngifone ngoba ngiyasaba uSteven ucabanga ukuthi uEdward obathumelile. Wathi uLushini makunjalo phela uSteven ucabanga lento engiyicabangayo. Wathi uEsperanza Lushini warelaxa njengathi awuyinakile lento. uSteven uhambe ecasuke ngendlela engingakaze ngiyibone ethi uyofuna uEdward eMackey's Tavern. Ethi uEsperanza nginovalo lokuthi kukhona umuntu ozolimala noma ozoshona ngenxa yokuthi uSteven uhambe ecasuke isilwane engingasazi. Wathi Lushini relaxa Esperanza akekho umuntu ozofa. Wathi Esperanza Lushini lento wayithathela phansi, ngicela uhambe uye eMackey's Tavern khona uzokwazi ukulamula uSteven noEdward. Wathi Lushini ngizohamba kodwa uEdward kusafana afunde isifundo kuqala. uEsperanza wayese frustrated ethi Lushini uzoya noma uye eMackey's Tavern. Wathi Lushini khululeke eMackey's Tavern igcwele inqwaba amaphoyisa bazoba right. Wathi uEsperanza ngikaze ngimbone uSteven ethi ukuthele kanje Lushini ngiyacela uhambe. Wathi Lushini ngizohamba kodwa hayi manje ngithe uEdward kusafana afunde isifundo. Casuka uEsperanza wathi ayikho kufele into oyishoyo. uLushini wathatha ifoni wayinikeza uNatalie. uNatalie wathi hamba Lushini uye lapha asho khona uEsperanza. uEsperanza selethi hello ethi Lushini usekhona. Wathi uNatalie Lushini warelaxa njengabe uyolamula uSteven noEdward. Wathi Lushini ngizoya lapho kodwa ngisafuna uSteven athi ukuyitika kancane ngoEdward ukuze uEdward afunde isifundo. Wahleka uNatalie wathi ngiyaqala ukubuza into enje. uEdward wathi esahlele eTavern zangena izigebengu zakhe ngesikhathi efika. uEdward wababuka wabaqalaza babuza ukuthi yini sendilinyazwe yini. Wathi uDuncan nawe ubungashongo ukuthi usithuma kumuntu ostrong kanje. Wathi uEdward ngiqonda ukuthi noba ufoni hlo lo muntu oyedwa bavuma. Wathi uEdward nabuya senibathatha uPOS4 bamtshela ukuthi bamqalisa esibhedlela for ukuyothola idishi ebusweni ngoba uSteven umphahlaze wendini lemoto. Wathetha uEdward ethi ngithi ngithuma amadoda kanti ngithuma abantu abasoft. Nibaningi kanje endihlola umuntu oyedwa kanti ukhuluma nje nangu uSteven ezongena emva kwakhe. uSteven watshela izigebengu zika-Edward ukuthi sukani la ngingaze nginiphinde zasuka zahamba. Wabuya uSteven ozohlala eduze kwa-Edward. uSteven usungithumela ngabantu manje ngifuna uyojoyina umngane wakho kosesibhedlela. Wamemeza uBarman wathi Steven ningasabiselani la hamba niyolwela ngaphandle ngikhathele ukuklinana negazi la. Wathi uEdward khululeka Barman ayikho into ezolela la ngaphakathi. Wathi uSteven unamanga akizoba khona ngoba ngizokushayela khona. Usukuma uSteven ethi uEdward ungayenzi lento Steven. Wamemeza uSteven wathi oke wacabanga ukuzongilamula njengoba ngizoshaya nje phambi kwami ngizodila naye lowo muntu. Wathi uEdward ngiyakwazi Steven uthi ucasukile kodwa ngikaze ngithumele umuntu. Ingakaqedi uEd ukukhuluma washo ngesibhakela uSteven. Wathi esaqhubeka uSteven kwangena uLushini ngesikhathi emkhuza ethi Steven myeke. Wasondela uLushini wazosusa uSteven phezu ka-Edward. Wasuka uSteven wahamba wathi yosindela uLushini ngingaqedi ngawo wahamba bashiya. Wasala uLushini wathi ubuka usugcwele igazi kanjani ulimele manje ngenxa yale nkani yakho. uBarman wathi manje Lushini ubanika ozoklina lelo gazi ligcwele phansi. Wathi uLushini nangu umnikazi wegazi leli la phansi kade liphuma kuyena amnikeza ibhakede nemopha kusulele phansi. Wasuka lapho uLushini naye waphuma ahambe elandela uSteven. u-Ian wangena kwenye indawo ofisini labo labameli ngesikhathi evule drawer yothatha enye ifayili. Wayithatha le fayili wahamba naye wathi eseyophuma ngomnyango wahlangana noLarry. Wathi uLarry wenzani la Ian? Wathi Ian yazi bengingazi nokuthi usekhona la bengithi kudala uhambile. Wathi uLarry Ian ngathi le fayili kaTrivers Kane nje. Wavuma uIan wathi uLarry ngakutshela nje Ian ukuthi qeda ngalobo bufakazi obulapho sabugcineleni. Wathi uIan ukuthi ngifuna sikhulume mayelana nalobo bufakazi Larry. Wathi uLarry ayikho into esizoyikhuluma mayelana naleyo nto hamba uqede ngayo uyishisa. Wathi uIan Larry uqonda ukungitshela ukuthi yonke lento
eyenziwa uTravis kuKelly awunandaba nayo. Wathi uLarry letha la le file ungabusayi koyishisa lethe la kuba wazi kahle Ian ukuthi sirepresent uPastor Kane nesonto lakhe nomndeni wakaKane ngoxhaso lwamamiliyoni emali. Lokho kuphinde kube ingxenye yomholo wakho njengoba usebenza uqashwe la. Wathi Ian kodwa kwesinye isikhathi Larry kufanele senze ubuntu. Wathi Larry ngabe lobo buntu buchaza ukuthi kufanele ube nama-obligation ngeclient lakho. Wathi Ian uPastor Kane akulona iclient lami elakho. Wathi Larry noma kunjalo wena usebenza la ekhaya nami ngisebenza la ekhaya siyama-partners although ungaphansi kwami. Wathi Ian kodwa le nto ayikho right. Wathi Larry vele izinto esizenza eyiningi asikho right. Into esisebenza ngayo thina ukugain i-profit. Asinandaba naleyo nto ukuthi isuke i-right noma isuke i-wrong ngoba thina siyabameli abadefendayo ukuthi sivikele ama-client ethu ey'theni zawo. Wathi Ian uKelly usecishe wacommit suicide eyihenga ngentambo ngenxa yazo zonke izinto ezimbi ezenziwe uTravis. Wathi Larry manje uma ucabanga Ian nginendaba yini noma mhlampe wena njengoba uthanda abantu besifazane ulala naye lo Kelly. Waphika Ian uthi cha kalali naye. Wathi Larry uneshow ukuthi awulali no Kelly wenziwa yini uzoqhamuka e-office ngoba ubuyitshela ukuthi ngihambile uzothatha ifayile ebucayi kanje naleyo fayile engangithe i-destroy kudala wavuka. Wathi Ian isilima Larry. Wathi Larry anginandaba noma ungangibiza ngesilima nginikeze leyo fayile uma uhlula ukunginika yona uphelile ngomsebenzi wakho. Ian wanikeza uLarry leyo fayile wayithatha uLarry wahamba uLarry wathi ngizobuye ngikubone partner. uRick esibhedlela wayitshela uKelly ukuthi kufanele ayigolise aqamba amanga ukuthi uney'nhlungu esifubeni. uKelly wabuza ukuthi ngizokwenzelani lokho. Wathi uRick ingoba bazokutransfer esibhedlela sasejele bakuse esibhedlela esinormal esijwayelekile khona lapho uzokwazi ukuthola i-therapist ejwayelekile. Wangena uPatricia wathethisa uRick wathi umthetho wakho awuzwa ngithe phuma la. Waxolisa waphuma uRick wasala uPatricia wathi wena yini ukubiza igama likanesi njalo ukungalali ingane. uKelly wathi akulaleki lento imqinisile ezandleni ebuhlungu. Ebuza ukuthi ngeke bakwazi ukuyixegisa kancane. Wathi uPhethu ngeke sikwazi. Wathi uKelly ngiyacela. Wathi uPhethu asinandaba ukuthi uyacela uyisiboshwa wena wabulala umuntu wesilisa sokumele kozankosi bakho bahlanganiswe nombhedi wakho. Wathi futhi kumele uyijwayeze ukuba strong ngoba la usazoya khona kusazoba tough kakhulu. Hamba uPatricia washiya uKelly. Esinye isiguli sesiboshwa sathi uqinisile unesi kusazoba tough la uyakhona. Wathi uKelly hlukana nami wena bengingakhulumi nawe. Sathi lesiboshwa ngisho ngasho njalo bangakubulala nokubulala la usazoya khona. Besathethiswana uKelly naleso siboshwa wangena omunye umama ephethe iBhayibheli ethithisa onesi ethi bamyekelani lo ehlukumeza omunye lele embhedeni abamthathe bambuyisele kwi-prison cell yakhe bamthatha onesi bahambana. Wabuya lo mama ophethe iBhayibheli wathi sawubona ngithi uKelly igama lakho mina igama lami nguMargaret umntwana kaNkulunkulu osindisiwe singakwazi ukuthandaza Kelly. Wathi uKelly cha. Wathi uMargaret Kelly ngifuna ukukutshela ngane yami ukuthi sonke sesikuxolele. uKelly wathi ma uthi nonke ningixolele ninobani. Wathi uMargaret ngisho sonke thina amalungu ebandla laseCalvary Church ngokuthi wadubula wabulala umfundisi we-youth. Wathuka uKelly isikhathi esememeza unesi. Wathi uMargaret ungethuki Kelly angizile ngobubi ngizothandaza nawe. Wathi uKelly kwakumele uthandazele yena uTravis wayengihlukumeza. Wathi lo mama akaze akuhlukumeza uTravis ukuqamba amanga kuyisona. Wathi uKelly ngabe uqinisile ukuthi umntwana kaNkulunkulu osindisiwe wavuma lo mama. Wathi uKelly pho awuthandazi ngani kuNkulunkulu ukuthi akumbulele iqiniso ukuthi uTravis wayenzani ngakho. Wathi lo mama ngiyalazi already iqiniso ukuthi wena ubulandelana noTravis umstock wabona engakunakile waze wagcina usumbulele. Wathi lo mama vela uyena umuntu wesifazane wokuqala ukuqambela amanga uTravis. Wethuka uKelly ethi ubani omunye. Wathi lo mama inqwaba amantombazane asuke elandelana noTravis kodwa ajikathi uyena uTravis wahlukumezayo. Ethi lo mama vele nginisoli mantombazane uTravis bekumfana ompofu obukekayo omuhle phezu kokuba handsome uzalwa abazali aba-rich nobaba wakhe umfundisi ohlonishwayo kuyona yonke indawo yaseMaxine. uKelly wayesethukile wabuza ukuthi bangaki abantu besifazane abasho leyo nto ngoTravis. Wathi lo mama wena washo leyo nto ngoba njengamanje sikhuluma ngawe. Wathi uKelly cha uthe wena baningi abantu besifazane abasho njalo. Wathi lo mama sikhuluma ngawe Kelly ngoba wena wedwa umbulele abanye abambulalanga. Wathi uKelly ma ukuthi uqinisele ukuthi uwumama womthandazo othandaza kuNkulunkulu ngicela uthandaze uNkulunkulu awembulele iqiniso ukuthi kwenzakala. Wathi lo mama okay ngizomthandaza uNkulunkulu uzongiphendula. Wathi uKelly okay usungahamba-ke manje. Wahamba lo mama wathi okay inkosi kubusise Kelly. Sala uKelly wamemeza unesi wafika unesi ebuza kuKelly ukuthi kanti yini inkinga yakho lokhu isimemeza njalo. Wathi uKelly ngiyagula nginey'nhlungu esifubeni. Lo nesi wabhala phansi kwe-clipboard yakhe. Wathi lo nesi okay ngisawubhala i-paperwork for ukuthi utransferele esibhedlela waphuma wahamba. u-Alex wathola i-SMS efonini yakhe ebhalela uDr Rustin ethi uDr Rustin kade ngizama ukukufonela Alex. Wavuma u-Alex ukuthi ya ngiyazi. uDr Rustin wathi Alex sesazane nayo isikhathi eside. Wathi u-Alex ngiyazi futhi ngiyaxolisa. Wathi uDr Rustin kodwa lento wayisho ngami Alex uthi ngayenza ayixoleleki. Wathi u-Alex ngiyazi. Wathi udokotela lento wayisho kuBradley ukuthi ethe saqhubeka uDr Rustin wathi u-Alex ngiyazi ngiyaxolisa. Wathi udokotela kufanele iniyilungiswe lento. Wathi u-Alex ngazama ukuyilungisa ngokumtshela iqiniso uBradley. Wathi udokotela nami manje angikho right Alex ngifuna uze la esibhedlela ubatshele ukuthi wangiqambela amanga.
wathi u-Alex okay ngizokwenza njalo. U-Alex wathi Dr. Rustin ngiyacabanga kodwa ukuthi kukhona iphutha la ukuthi i-DNA njengoba ingameshi ibe ngazi kahle mina ukuthi umuntu omnyama engalala naye uRandall ubaba wengane. Wathi Dr. Rustin kodwa accurate ama-results aselebhu for ukuthi ama-result mayiphika uRandall ukuthi akuyena ubaba wengane yakho kusho ukuthi uBradley ubaba wengane yakho. Wathi u-Alex akukwazi ukuba uBradley ngoba ingane imixile inobukhalathi. Wathi Dr. Rustin kodwa lenziwe ngendlela ephezulu ucwaningo laphana nalawo ma-results a-accurate ukuthi kungenzeka ngempela kube uBradley ubaba wengane yakho. U-Alex wabuza kudokotela ukuthi kushuthi ngempela leyo nto yenzeke kanjalo. Wavuma uDr. Rustin wathi kungenzeka ukuthi mhlawumbe inkinga kunezinto ezaphazamisa inzalo kaBradley, mhlawumbe kunezinto eziyi-medication noma imijovo yokujima nezinto azenzayo okwashintsha ibala lengane ngoba uRandall akayona nhlobo imeshi yaleya ngane. Uma uneshow ukuthi walala nabo bobabili kushuthi obvious ingane kaBradley. Wathi udokotela lento ngizokuqinisekisa sengikukhombisa lezi zinto ungakwazi wena ukuthi uze la sizobonana la esibhedlela. Wathi u-Alex okay ngizoza. Wathi udokotela kodwa kwamanje nami ngisaqhubeka nokwenza i-research yami. Wathi u-Alex okay ngiyabonga. Wathi u-Alex ngicela ukuphinda futhi ngixolise ukuthi ngiyaxolisa. Wavala ifoni u-Alex wathula esecabanga. Udokotela wangena kulelo wodi ayitreatela khona u-Edward ngesikhathi etshela u-Edward ukuthi ngenhlanhla awekho amalungu omzimba aphukile futhi awuphelanga ngaphakathi. Wathi u-Edward uneshow ngalento oyishoyo. Wavuma udokotela. Wathi u-Edi nginikeza amaphilisi eyinhlungu ngiyafa eyinhlungu. Udokotela wamkhombisa iphepha labhala khona i-prescription. Wathi u-Edward la maphilisi owabhalile angeke azadambisa iy'nhlungu emzimbeni wami, mina ngidinga i-medication e-strong for ukuthi ngibuye ngibheme ne-cocaine. Wathi udokotela ngizokukhuthaza ukuthi uyiyeke-ke leyo cocaine ngoba idingeka emzimbeni. Edward wafonyoza leyo prescription oshanga udokotela wathi ungangitshela indaba zokuyeka ngisho ukuthi ngiyayiyeka i-cocaine ngithe ngiyayibhema. Wathi udokotela Mr. Willis yazi ukuthi ngingakureport okokuqala uyiphoyisa. Wathi u-Edward nawe-ke dokotela kungafanele ubheke indlela yakho uma usushayisa la usugoduka uye ekhaya ukuthi uzofika usaphephile yini. Wasaba udokotela wabhalela u-Edward leyo prescription yama-drugs awadingayo. U-Edward wathatha leyo notebook udokotela wathi letha la ngiyibhalele futhi wathatha leyo nto waphuma wahamba u-Edward. Wathi mayiphumela ngaphandle u-Edward wabona uKelly ehleli ekhuluma nonesi. Wathi u-Edward izinto ziyenzeka uzokwenzani-ke wena la sibhedlela. Wathi uKelly hlukana nami Edward. U-Edward watshela unesi ukuthi ngiyiphoyisa nesi lo muntu uyisiboshwa suka uhambe la. Vele wasuka wahamba unesi washiya u-Edward noKelly. Wathi uKelly ngithe hlukana nami Edward ngakathi ebuye ezohlala phansi u-Edward ethi awuzibuki nje usesibhedlela sasejele ngenxa yokubulala amadoda amabili. Wathi uKelly Edward ihlukana nami ngathi angaphinda kushaya lo muntu okwenza icrash ebusweni. Ethi u-Edward zibuke nje hlanganiswe nowezankosi esihlalweni. Wathi uKelly ngithe hlukana nami Edward wamemeza unesi uKelly. Wathi u-Edward ngisho ngamemeza uthini-ke akunakwana la especially uma ugqoke la ma-chain wagqokile. Ethi khululeka ngeke usazama ngisho ukuyibulala manje ngoba sebezoyisusela kude izinto ey'fana ney'ntambo eduze kwakho. Nalapho kwaqhamuka uRick wathi uzofunani la Edward. Wathi uRick awusuke eduze kaKelly Edward. Wathi u-Edward nawe ujola naye uKelly uzokubulala uyabulala amadoda ajola nawe. Wathetha uRick wathi ngithe suka la Edward uhambe. Wahleka u-Edward wathi awuzibuke uma usukhulumela isifebe sakho. Wathi ngikushiye nesifebe sakho wasukuma wahamba u-Edi. Esehambile u-Edi wabuya uRick wazohlala la kade ehleli khona. uRick watshela uKelly ukuthi khululeka Kelly ngeke asabuya u-Edward uzokubangela isicefe. uKelly wabuza ukuthi wena uzokwenzani la. Wathi uRick kade sengitshelwa yilo yanesi ekuthiwa uPatricia uthi uyazi ukuthi yimina engikutshela ukuthi kufanele ukuthi uney'nhlungu esifubeni. Wathi uKelly pho uzokwenzani la. Wathi uRick ukuthi khona into engidlayo kufanele ngikutshele yona Kelly. Wathi uRick nami benginokuqashwa ngiyogada makunama-function ey'nkonzo ey'nkulu esontweni laka-Travers. Wathi uKelly nawe usesayidini labo. Wathi uRick cha ngikho esayidini labo yingakho nginawe la. Wathi uKelly ngicela uhambe la Rick angikuthembi. Wathi uRick ngakusiza ukunginika ithuba Kelly ngoba sometimes kukhona izinto ey'ngakusiza. uKelly wabuza ukuthi uyamazi uMargaret. Wathi uRick uba uMargaret. Wathi uKelly omunye umama kade la esibhedlela ephethe ibhayibheli othi usonta khona eCalvary Church. Travers okay hayi ngiyamazi lowo mama uMargaret umama oright. Wathi uKelly ubefikile wodini lami ethi ufuna ukuthandaza nami. Wathi uRick ayikhululeka umama oright loya. Wathi uKelly akekho right loya mama right pho indaba engangikholwa. Wathi uRick akulula Kelly ukuthi umuntu akukholwe after wabulala uTravers ngoba noTravers ubesho izinto ey'wrong ngawe nawe wajika umduku. Wathi uKelly loya mama ubuye wangitshela ukuthi maningi amantombazane kade ekhuluma same thing engiyishoyo ngoTravers. Wethuka uRick ethi uneshow ukuthi usho njalo Kelly. Wavuma uKelly wathi noma ibuye wayishintshisa wenze ngathi akayishongo leyo nto ethi akakhulumi ngabanye abantu ukhuluma ngami. Wathi uRick khululeka Kelly sengizozama ukuqaphela izinto ayishoyo. Besakhuluma kwafika udokotela wathi ngabe wena uKelly Isaacs. Wavuma uKelly wabuza kuRick ukuthi ubani wazisho uRick ukuthi uyiphoyisa u-officer Connor. Wathi udokotela okay ngizokuthatha Kelly siyokwenza ama-test esifubeni sakho. Wethuka uKelly ebuka uRick. Wathi uRick khululeka Kelly hamba nodokotela. Wamthatha udokotela uKelly wamphusha nge-wheelchair. Emzini kaNatalie kwakhala iselfoni kaNatalie ngesikhathi ayiphendula uNatalie wayifonela u-Esperanza. U-Esperanza wabuza kuNatalie ukuthi ukhona noLucian. Wathi uNatalie cha akekho uLucian. uNatalie wabuza ku-Esperanza ukuthi Esperanza kwenzakalani lento ephakathi kwakho noSteven. Wathi uSteven ngiyamthanda but angazi indaba ka-Edward ukuthi ngizoyenze njani.
wathi uNatalie awuqedi ngani-ke pho lento ephakathi kwakho ne-Edward. Wathi u-Esperanza kudala yaphela lento ephakathi kwami no-Edward kodwa akafuni ukuhlukana nami. Ethi u-Esperanza sengizame ngazo zonke iy'ndlela ukuhlukana no-Edward kodwa akafuni ukuthi ngi-move on. Wathi uNatalie ngicabanga ukuthi into ezokusiza ukuthi uvele ukhulume naye. Wathi u-Esperanza yini into engayikhuluma nalesa silimo esiwu-Edward. Wathi uNatalie ngiyacabanga ukuthi uma ungamlwisi uzame ukukhuluma naye kahle nixoxisane iyona nto-ke mhlawumpe engamenza ukuthi alalele although simazi ukuthi akafuni ukulalela. Wathi u-Esperanza okay ngizoke ngizame ukukhuluma naye kodwa ngikholwa ukuthi ebantwini bebonke uwena unginikeza leyo advice ukuthi ngikhulume no-Edward. Wabuza uNatalie ukuthi kushiso yini lokho. Wathi u-Esperanza uyaziwa vele ukuthi uyamzonda u-Edward. Wathi uNatalie ngiyamzonda vele kodwa bengizama ukukunika ama-option ekungenzeka kusiza. Bese akhuluma kwangena uLushine emnyango. Wathi uNatalie nangu uLushine ngena emnyango. Wathi u-Esperanza ngicela unginikela yena ifoni. uNatalie wanikeza uLushine ifoni. u-Esperanza wabuza kuLushine ukuthi uhambe kanjani. Wathi uLushine ngibaficile ngempela uSteven eshawe u-Edward ngabalamuli and u-Edward ushawe kanzima ulimele. Wathi u-Esperanza vele nginandaba nalo u-right uSteven. Wathi uLushine u-right uSteven. Wathi u-Esperanza ngiyabonga mayi-right uSteven ngiyabonga nawe Lushine ukuthi ugcine uyile eMakers Tavern. Wathi uLushine kodwa Esperanza ngifuna sikhulume kusasa about lento yakho noSteven. Wathi u-Esperanza ayikho inkinga Lushine singakhuluma kusasa. uLushine wavalela sathi Esperanza etshela uLushine ukuthi ungitshelele noNatalie ukuthi ngithe good night. u-Esperanza secabanga lento ayitshele uNatalie wafona esefonela u-Edward. Wathi u-Edward surprise namhlanje ngifonelwa uwena kwenze njani. Wathi u-Esperanza ukuthi Edward ngifuna ukukhuluma nawe. Wathi u-Edward khululeka sithandwa sami ngiyeza manje lapho. Wathi u-Esperanza ngisho ukukhuluma namhlanje futhi angisho la endlini. Wathi u-Edward nami ngiyazi babe ukuthi kade ungikhumbula nami bengikukhumbula njengoba ungikhumbula. Wathi u-Esperanza awuyeke lento oyishoyo Edward ngifuna sikhulume ngokunye mina. Wathi u-Ed yini ofuna sikhulume ngayo. Wathi u-Esperanza ngifuna ukuthi sihlale phansi sidle lunch ndawonye bese siyakhuluma ngoba le nkulumo ibalulekile. Wathi u-Ed sidla ne-lunch ndawonye sunqena ukusho nje Esperanza uthi uyangikhumbula. Esperanza vele wacasuka wavala ifoni wasala u-Edward ethi hello. Wathi u-Edward vele uSteven uyabhora useyangikhumbula Esperanza. Wasala u-Esperanza ekhuluma yedwa ethi Natalie ngeke isebenze le plan yakho. Khona lapho kwanokho umuntu emnyango sumo Esperanza ethetha ethi bengithe angikudinga endlini yami Edward. Wafika wavula emnyango Esperanza wathola ukuthi uSteven. Wathi uSteven Esperanza ngize la ukuzoxolisa about indlela engikhulume ngayo kabuhlungu. Esperanza wabuza kuSteven to right in. Wathi uSteven yangi right. Embuza ngakwazi ukungena ngaphakathi. Wathi uSteven no ngiwumuntu odlulayo. Wathi Esperanza ngiyaxolisa ukuthi ungene kulento ngenxa ya-Edward. Wathi uSteven khululeka Esperanza akasoza ngixaka u-Edward ungazuxolisa. Wathi Esperanza manje ngabe iyona ndlela ocasuka ngayo le mawucasukile. Wavuma uSteven ukuthi yangicasuka kanjeyana kodwa ngiyaxolisa ukuthi le ndlela ebengicasuke ngayo ekuseni into ongeke uphinde uyibone. Emzini kaLushine kwakhala ifoni kaLushine isikhathi eyiphendula uLushine wayefonela uRick. Wathi uRick Lushine bengade ngifuna ukutshela ukuthi uKelly usemuvele esibhedlela. Wathi uLushine kwenzakaleni. Wathi uRick bengimtshelile ukuthi akaboqambe mangathi uney'nhlungu esifubeni khona bezomdlulisela esibhedlela esijwayelekile khona lapho ezothola usizo olujwayelekile akwazi nokuthola nama-therapist. Ubengeke akwazi ngisho ukuxhumana nomuntu oyi-psychologist uma ivalelwe esibhedlela sasejele. Wathi uLushine ngiyabonga Rick usebenzile ngeplani yakho wavalelisa wavala ifoni. Eseqede ngefoni call uLushine uNatalie wabuza ukuthi kwenze njani. uLushine watshela uNatalie ukuthi uKelly usemuvele esibhedlela esijwayelekile usezokwazi khona ukukhuluma ne-therapist elijwayelekile. Wathi uNatalie yayo indaba ezimnandi-ke le. Wathi uNatalie uma ucabanga uRick uyenziswa yini leyo nto. Wathi uLushine ngiyacabanga ukuthi uRick uyayisola indlela abambopha ngayo uKelly nangendlela angamsizanga ngayo. Wathi uNatalie at least uma esenawo unembeza uRick. Wathi uLushine noma singeze ukumgxeka kakhulu uRick ngoba wayenza umsebenzi wakhe. Ethi uLushine mina akekho nje umuntu osangicasula ukudlula Edward for lento azame ukuyenza kuSteven wahluleka. uLushine ngesikhathi ehamba lapho esuke eya kuNatalie ethi uLushine Natalie ngiyabonga kawo wonke umsebenzi owenza la endlini nangokunakekela iy'ngane ngokulingana especially for uJustice. Wathi uNatalie ukhona enye into engingeke ngayikhuluma wrong Lushine kungabi ngathi ngiselfish ngasey'malini zakho uma ngabe kuziwe ekusizeni uKelly ngicela zvele simsize ngoba uKelly ungaphezu kokuba umngane ufana nodadewethu. Wathi uLushine kungekho selfish ngiyazi mina ukuthi vele leyo nto kuyishiso yini kanti-ke nami ngisebenzela kuyona iplani yokuthi simsize uKelly. Wathi uNatalie ngendlela engikuthanda ngayo Lushine uyindoda e-right ngenkathi sebesondelana bebambana uNatalie benoLushine. uNatalie wethuswa ukubona uthonya umakhelwane wabo omusha engagqokile ehayiza ngaphandle ngenkathi ekhombisa uLushine. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa episode elandelayo so-uploada kungekudala.
you for watching Steriza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Steriza TV.